Action. Ya manje ukuhamba nje kuphela. Nami niyakhuluma. Niyayixoxela para kuzwakala niyakhuluma nje uzani binihamba. Alright, koza-ke ma. Cofa ifoni-ke mana mphambi uze ma usithela kancane. Sithela nje usithela. Sithela nje usithele ma usithele ya. Okay. Kuwena ubaleka u3 ngenhliziyo ungayi kakhulu. Ngenhliziyo nje ubese uyaqhamuka. Mengiqela ukuthi action bese bala bese uyavela. Uphinde usithela kancane. Sithela ungaveli wecamera. Siyavela isandla. Hlehle kancane hlehle. Yeah. 3 2 1 action. Cofa ifoni ke sitho. Mntanami indaba waphuzwa kufana nefoni mntanami. Hawu ma, phela sinikezele esikoleni. Kodwa mntanami mina ngangidinga ufunda isikole ukwazi mntanami ukuthi udlula lemphathi. Ya uzofaka lapha ingoma. Awasheke Pastor Paul. Ten. 3 2 1. What is? It's a puma la. Puma, funa tukam. Mama Ntuli. Mama. Siselulaka mama Ntuli. Siselulaka mama Ntuli. Unbukanisa nabantu lapha. Unbukanisa nezwe. Mama Ntuli. Ngithi lana ezoba ngifunda. Uzofumela ukuthi ukhulume ngokukhuluma ngalo. Ngithi phuma bafundisi. Phuma yathi lapha. Mama Ntuli. Unbukanisa nabantu umfundisi. Inceku yenkosi le mama Ntuli. Ngiyacela. Never giving up, going for my win, going for my dream, noma ngabe yini. I pass it when I reach in my suburbs in. Be holding with my G's every time I'm winning. Alright, action. Hayibo, kodwa umfundisi uthi ngempela kumina uyabheka manje umfundisi. Hawu, ma kodwa uthini umfundisi lo? uthini ukunoka yini? Ayithi into zakho lenjola nayo la. Kanjani ma ngoba nama ngiyazi le nto le, angiyazi. Ayikho into angayazi wena. Nami ngidideke njengawe nje ma angiyazi le nto le. Ayithi hamba wedwa kuyelo isonto. Ngakanye nesonto namfundisi. Umfundisi kade ngekho ma, kade ngekho umfundisi. Noma uyembele isonto lakho. Ha kodwa mama umfundisi ami ngixakeke njengawe. Kodwa mawahamba ungenza litiye lapha. Ha kodwa hayi cha ma, hayi kudlalwa ngami. Alright. Action. Awuqala nje ngiyacabanga. Hawu wena Musa. Awezodwa mina. Yes. La kuyacabanga ubukale bese yabo. Khomisa ukho. Bese uyamemeza. Usabela uphandle. Yini ngoba ngithi ngibhizi la ngenza washing yabo ngathi uphandle lapha. Yes. Bese awuvele la kancane dade yabo bese ke 3 2 action. Hawu ma, uthini lo mfundisi uthini kimi uthini ezangimuzwa kahle umfundisi. Azwangini. Ma uyamuzwa ukuthi uthini umfundisi. Kanti wena Sithoko, hayibo. Kanti uyinesi umfundisi. Kanti uyina nomfundisi Sithoko. Wasithoka uyina nomfundisi. Manje lutho nomfundisi ngimthanda nje. Sithoko. Mahamba ungenza itiye Sithoko. Okay ma. Alright, action. Mina ngifuneka baba batha wana pull up. Lengoma izobusa baba please wake up. Hayibo athi uSithoko nje lona. Hayibo mzala. Unjani ngabe njani mzala? Yaphila uphi ado hamba wedwa nje namhlanje. Ufuna nokwazi ukuba unenhlanga. Hayi phela ngazaphusa uanti. Uyisonto elikhulu namhlanje kubuyela lo mfundisi lona. Uzosiza kuzofika. So hlalela lapha ngaseduze kwasehlansini, okay? Bese ngisho yena uhlalela lapha. 3 2 1 action. Hey, Otakho emakhosini. Ngena singaphakathi. Usheli kathule emnyango. Zishiwe la. Ngcono ngivele ngithule ngoba unekwahlulela. Awu, kanti wena futhi. Umkhahlabezi wakhahlabeza amaqoza namadoda. Wena. Never giving up, going for my win, going for my dream, noma ngabe yini. I pass it when I reach in my suburbs in. Be holding with my G's every time I'm winning. Hey, hoping for the best when I see him coming. Epic blood until I get it all, never giving up. Be a motivation, kubo bonga bakulayo. Dreams do come true. Check it, check who made true. We are one, we all trying to win. If I move away, I hope you see the way. Enjoy the pain, cause it's for the game.
going for the win, appreciate the pain. Okay. Yabona ngesikhathi sengapha fanele ukwenze into oyenzayo. Yes. Okay. Okay, phekwa 3 2 1 action. Hayi sengibuye. Ayibo kwenzakalani ufunani manje wena la? Ha? Ayibo kwenzakalani ufunani manje wena? Hayi. All right, okay. Iza kahle but la same time ukuza bese ngathi uvula izandla kanje kuyena then neli ungahleki uphusha isicapha ezivagaga senza umsindi isicapha senza siqale phansi. Alahli nethawule emaphusheni work hard mawuzize usukathele phumula uphinde uye khona